Sanibonani bafana nomakeba PMP Inkabi umkhulu album launch angithi ngithola namhlanje ngiphethe 2 rings bafethu kuinkabi nation angithi ngithola Wethu hamba kanjani sanibingele emakhaya sanibonani yebo njani ayaphile ka 2 rings mfethu manje le 2 rings ubekwa yini kahle kahle lapha uzolalela nawe njengathi mfethu into engingayisho nje ukuthi ngizomamela umsebenzi kaBhoti omdala uBig Zulu ukhiphile umkhulu album so reason umkhulu ichazile ngaphakathi wathi umkhulu album usemdala uBig Zulu ukhipha uStallion wakhipha bo Lwandlunkulu wakhipha bo baningi kakhulu abomduduzi so manje reason umkhulu namhlanje is because kulesizukulwane esingemuva komduduzi esikhiqizwa omduduzi okungama artists lawo so namhlanje umkhulu ko Stallion uba but umkhulu yeah so yeah ilento engilethela ukuthi ngizosupporta album lo njengamanje manje mfethu uhlangana kanjani noFifi Cooper Fifi Cooper i-artist esebenzana lo kakhulu ngathi ngeke ngithi ngaphansi kwecompany eyodwa but sisebenza nabantu ababodwa so usisi uzwile talent naye weza ukuthi ngikhona ngiyaphila wangithemba ku-album yakhe wangibiza ku-track number 9 ku-album kaFifi Cooper ephumile so bafethu ngikhona lapho ungifeatureshile yena i-Chapters album so kaFifi Cooper i-Chapters album ungifeatureshile kuyona track number 9 bangahambe uyombheka nje uzomthola so i-talent nobhuti omdala ilona lezi ukuthi besibiza abantu besifeaturisha kuphela ngiyajabula kakhulu nje kahle kahle umsebenzi wenza umuhle kakhulu ngeke ngakubona ulapha ka-MPZ nje angisazi kwakuyinini kodwa ngicathi njengekudala nje ezinyangeni ezidlule angithola inhlanganiswa yini no-MPZ u-MPZ uyi-producer mina ngiyi-artist u-MPZ uyi-producer onenhliziyo enhle futhi ophila nabantu so shout out to MPZ so ama-artist wonke afika eGoli isikhathi esiningi anokufikela ku-MPZ because uyakwazi uku-accommodate ama-artist uyi-producer ase-KZN engena-pride engiyaziyo ikakhulukazi kuma-artist asesemasha uyakwazi ukwasondeza esebenze nawo so naye ngithemba ngifike eGoli wangithemba wangisondeza eduzane wathi asisebenzele engomeni sashaya ingoma nakhona yarani inamba lapha kuKhozi FM so yes showcase bayini esingayilindela ku2 rings from now on kuya phambili u2 rings ubhizi ngani wenza ini njengamanje mfethu u2 rings usebenzile ku-album so i-album yakhe inomlindo ngizowa-reveal ama-feature cause angisabanga inomlindo ino-Siya Ntuli ino-Khuthuza ino-Stahila i-artist aseNkabe Record so kunama-artist amaningi nje kakhulukazi u2 rings usebenza kwi-album yakhe i-album yakhe iwushuni style yabo ayisiyo i-hip hop straight hip hop but iwushuni imixe i-element i-afro pop ne-element yomaskandi at the same time so album bafethu nilindele ngizoyidedela before i-album ngiyodedela i-single yeah angithi ngithola yeah leyo single singayilindela nini mfethu from now on njengamanje mhlawumbe mina ngoba phela ngi-ready for leyo single already mfethu usibalele ba kuleyo single abantu balwa nami-ke kuyindaba zama-single angadecide ebhuti omdala ukuthi ngikhipha yiphi i-single but ziningi ingoma njengoba ngitshela ukuthi yabona ingoma enoKhuthuza it's a hit song so manje siyabheka ukuthi okay sitetele yona or sitetele yabo so kusasenzima but yona i-single izoza kubhuti omdala before June nje izobe isikhona yeah one love showcase 2 rings ngiyabonga mfethu emakhaya yini ongafuna ukubatshela yona lapho ofuna ukuqala ukucula njengawe mfethu yini ongamtshela yona yeah bhuti omdala ngiqale nje ngibonge usingakavali ngibonge ithuba onginikezela ukuthi sisebenzisane nawo bafethu i-word of the day kumuntu osekhaya nje ohlezi okanye ohaslisha mfethu sebenza ungarelax sebenza noma usuright empilweni uqhubeke usebenza ukusebenza kuphela wonke umuntu mfethu yazi into ebashaya bafethu abaningini especially nalabo basegamini but mabefika egamini besebenze bese beya relax you understand because umusic usuke out there yabona music mfethu umusic kumele uhlezi wenza makade uyegigini bunge ne-studio ushaya ingoma because hit iyophuma la bafethu lapha emakhaya sebenzani Shalo njami ngiyabonga kakhulu iHomebrand noMageba PMP umjida wakhona le Peter Marisbeck eMgungundlovu eGqa kaDambuza embali angithi ngithola ngikanje namhla kaMgwaqo ngiphuma khona siyabonga mfethu 2 rings uNkulunkulu akubusise ngiyabonga kakhulu esikhathi sakho mfethu ngiyabonga one love niphile emakhaya